ngingakubuza ke mkhulu ukuthi njengoba usuke ufaka imali ke uwenzelani uma uyifaka imali uyimixa nomuthi kanje? Ya, lana ke lo wangumixa kanje Yebo. Nale mali. Yebo mkhulu. Iyona le mali efundisa lento engenzayo ukuthi kufuneka imali enje. Ehlukene kanje. Yebo. Imali yamaphepha eno 200 rand no 100 rand no 50 rand no 20 ihlukahlukana. Yebo. Imali yenziwe sengekhaya. Yebo. Njengoba ngekhaya manje. Yebo. Ifale kule nazo. Yebo. Ya isenze. Ya izobe siyagaywa le mali gayo ungani. Yebo mkhulu. Zisheke la ziyagaywa masiyaphuma la. Nazi intindile. Yebo. Imali lo muntu uzofaka la usuhlakene nemali. Yebo. Ukwazi ukudonsa uzwe indaba yemali. Uzwe imali ukuthi ingakuphi. No, le ntindile namo usuyifakile ke iyahambisana nokuthi wena mhlawumbe uyadayisa. Yebo. Uyagembula. Yebo. Ufaka le ntindile uzothi uma uhamba nje mawusuka uhamba uyogembula uzothi asambeni manje asambeni sawusebenza manje ngiyogembula manje la ngiyodayisa. Yona ke intindile ozoyifaka emqaleni ke ozohleza uhamba nayo. Ukhuluma naye. Akho ke sesiyifaka ke manje la sesiyakhala ke manje lesigulo. Sizigulo sikhala. Yebo. Iyangena ke manje umuthi ke lo. Yebo phezulu kwemali. Yebo mkhulu. Ilapho ke. Yebo. Siyaphuma ke siyagcina ke le mali izoba impuphu le mali. Yebo mkhulu. Izoba impuphu le mali. Izophuma lapho ke seyimpuphu siyagcina ke kulezi intindile. Yebo. Kunyango sengiqhubeka ihlanganise nezintindile. Yebo. Uthi mawuqeda la usugeza ngobisi. Ugeza ngobisi. Ubisi lolo lijwayelekile nje mkhulu. Ubisi logesi ojwayelekile uthathe intindile uyifake phakathi. Yebo. Obisi bese uyikhipha intindile. Uthi ngakusasa ke wena ke mase ufaka lo muthi phakathi. Ophuma obisini uqala ngokufaka obisini lo bese uyageza umzimba wonke bese uthatha ke lentindili usuyifaka lo muthi sizokhuluma nayo ukuthi hayi ke sengihamba ke manje uyahamba ke manje uyosebenza imali usebenza imali manje yebo ugaxa nje lentindili kanje uyigaxa nje ukwazi ukuthi ugaxa umgeqo yebo mkhulu njengesoka lesi yebo mkhulu unankinga nje usugaxa into yemali into edonsa imali into edonsa imali mkhulu lo uhamba khona nje wemali ngabe uyinyanga futhi iyakusiza lo ngabe futhi isangoma futhi iyakusiza ikusiza khona konke noma ngabe umuntu osebenza ngamabhizinisana mkhulu amancane lentindile ezodonsa imali yebo mkhulu uyitshela lentindile ukuthi hey siyaphuma siyosebenza manje yebo hayi into eshisayo awushisa impepho awushisa malahle ushisa isishisiwe manje mesinje ukhuluma emlomeni nje mkhulu nayo kuphela ukhuluma manje sengiyosebenza yebo sengiyogembula ngifuna sibe nemali sifuna kube nje sokuyikona lokho manje uyihlaba nemali khona lapha phakathi esiqolweni mkhulu akuncengwa okusho mkhulu iqiniso ukuthi kumele ulahle imali ukuze uzothola enye imali futhi dedela imali ipha imali mase uthola imali yebo salunga hayibo imali entsha nje le mkhulu yintsha impela le mali ngiyayibona ukuthi uyayiqeda mkhulu ngifuna ukuyiveza noma usuyiqedile kuze bezoyibona okay mkhulu yebo